Ubani? Man, hamba la ngaze into ngizoyisola. Hamba man. Angidlali nkosinathi ngithathe bedtime. Yabona mthethwethu. Akwazi nkosinathi. Angikwazi ukuthi ngizogadana nawe ukuthi ufuna kuphume kule nto yakho uphinde ngigade ukuthi mina ungangitshotsheli la endlini. Hayi angikwazi ukuphila kanjalo nkosinathi. Dadewethu. Awukwazi. Siza. Ngangakubizela ukuthi uzongisiza la. Ngimdala wona. Ngihlezi ngisho le nto le. Dadewethu, uma ukuthi awungidingi la, ngitshene. Ngitshene ngizohamba. Uma ungidingi la ngitshene ngizohamba. Ngoba ngizikuyimela le nto le. Kancane kwalahleka into la unkosinathi. Kwenzeka into ethile unkosinathi. Izolo lokho silala ungibuza 50 rand wakho. Bezishonisa yaphi nalo mali yakho? Ngihle ngishonise ngoba ngivuke namhlanje ngagitshezwa uwe dadewethu wangisale ngabuyi. Sengibuye ngishonise phi itablet manje? Osinathi. Ubani ngidentele eqale? Ubani with your guiding light you brought. No. Pues Sangishonisa lo fam Julia wena. Umshishi, menga abasebenza wena uSmall. Mshishi uyele lona lo ade kutshela ngawe. Ngenzeni mina? Mshishi menga abasebenza wena. Kanti umbona ukuthi lo muntu umntwana ngawe. Mshaya ungenithoza umshaya phela. Ngicela ungiyeke. Ayike ngizofuna ukukhuluma nawe, ngicela ungiyeke. Angizukuyimela ngihlulela wena, ngimdala mangingakho. Into futhi abuyihlupha ngawo kuhamba ufuna ingane yakho ukuthi abikuphi. Ingane entombazane ingaphandle lapho izosula nami nama drugs. Manje Shama wenze njani mina? Hey. Shama wenze njani mina? Shish, unathamba lakho ngixoxe mina thatha ngishaya mina. Mshishi. Mshishi, kanti mshishi wena utshintsha into zasekhaya. Kodwa nibe ngasitshintsha into zakini lona wena. Mshishi utshintsha into zasekhaya. Fusekhani. Yini? Ngasi ni. Simbulala. Sikusana. Sana.